Sanibonani igama kuBhaka isibongwane zami bathi ngihlambile bathi ngibone ukuthi ngisensile bathi wathitha uBhaka udakwe yini ingqole epuqa emitha abafokazana ngothola lodwa likamentshise thuluza ngihambi indalo ngifice ensimini uxakile kusazoshuba kusengeseka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunokugwadubhadwa ikhulula ufoka amakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphupho uzigutshana bephupha amehla namalanga ngathini mina abathini bona kunjani makunje sanibonani. Cha kade ngagcina ukungena ku live emini. Kade ngagcina nje ukungena ku live emini. Ayikho into engijabulisa emhlabeni njengokuthi ugobela wami uNkulunkulu bese kuzothi ingilosi zami idlozi iyodwa leyo nto ukuthi ngugobela okuNkulunkulu inika amandla ngoba ngazi ingqinamba engingqobile ukuba la ngikhona angivelanga ngavuka kwathiwa sengumsindisi sengumnqobi wokunqobela abantu ugobela wami uNkulunkulu umuntu oyokwazi ukudila nokuunderstanda mina umuntu ogobela wakhe onguNkulunkulu anginayo ugobela wasemhlabeni anginayo ugobela wasemhlabeni ngoba ogobela basemhlabeni into ehlupha ngabo banamanga into ehlupha ngabo baqola umuntu ngaphandle konembeza into ehlupha ngabo azikho ingqinamba abayinqobile ogobela basemhlabeni and ugobela wasemhlabeni ngendlela anenhliziyo ebukhuni ngayo kuthi noma uchaza ukuthi hayibo kahle idlozi lama lifuni lento athi yena ngeke sizwe ngedlozi lakho njengobula uzozwa ngathi ugobela semhlabeni njengoba ke ugobela wami kuNkulunkulu amandla amakhulu emhlabeni ifuna ngiyifundisa lento ngiyabona ukuthi abantu aba-understand kodwa kancane abaningi abantu bazoqonda amandla amakhulu nedlozi elikwazi ukwasebenzisa ukuze nqobele wena amandla semanzini uyabona mfethu ukuze uhambe uyoqashwa emsebenzini kumele uvuke ekseni ugeze ugcobisa amafutha bese uyahamba emsebenzini amanzi anamandla amanzi afola under a basic needs amanzi idlozi amanzi elikwazi ukunqoba linqobela abantu ngezinga eliphezulu mase kudlula emanzini mase kuba amafutha angcwele kodwa amafutha angcwele kumele ahambisane namanzi ngithi angifundiswe ngoba ngempela abanye abantu abaningi aba-understand and ukuzubona ukuthi umuntu aka-understand uyabona isono khona isono njengamanje bafethu esenziwa osigujana bahambe bebheka abantu engazi ukuthi bamaphara noma abantu abakwi-disadvantage bese kuthiwa thuka uBhaka wothi abo ubona ukuthi lo muntu lo usigujana umsebenzisa lo muntu ngoba akanawo ama-facts okubhekana nami kungcono at least into ezisemqondeni kasigujana seziqhamuka ngomuntu odelelekile ngenhlanhla ngoba abantu ngibathanda bonke ngikuthanda u-right u-wrong unjalo lapho ukhona ngoba umsebenzi wami ukukufundisa ukuthi noma uchallenge mina mawuchallenge mina oqale ungichallenge ngale ndaba ethi ukugobela wami uNkulunkulu ngoba nginesizathu njengoba ngikwazi ukukhuluma nanoma ingane njengoba ngikwazi ukumela abantu ngenkathi mina ngivuma ukumukela ukuthi ngilwela abantu ngaqale ngavuma ukuthi uNkulunkulu ugobela wami ngiyawazi amandla kaJesu ukuthi mangakanani ngiyawazi amandla kaJesu mangakanani njengoba ngiyila mina ngiyawazi amandla kaShembe lapho unyazi nabanye abaholi ukuthi angakanani ingakho ungeke uzungibone noma yinini ngivele ngikhulume into engayenzi sense uma ngizobe khuluma into ngikhuluma into mase ngiyibeka in a point form ngoba kusuka la kusuke la kuze la
ifana nale kunemunye umfana la ekuthiwa khona kuthiwa ulwakithi uhlanga Zulu, kuphinde kube khona ekuthiwa unsika futhi Zulu. Angani noma abantu awonye noma bazihlobo kodwa bobabili impela bayibiza ngoZulu, uyabo. Isinqumo esithathwe yilamadoda wokulwela abantu asisincane, ngoba empilweni khona into efuneka umuntu ayifunde. USathane naye unabalandeli bakhe kuze kuthiwe ama-devil worshippers, mase kuthi uNkulunkulu naye unabantwana bakhe nabantu abamthembayo uNkulunkulu. Kunomhlaba kubhekene impi kaSathane nempi kaNkulunkulu. USathane umbona ngani uSathane? USathane neteam yakhe umbona ngoku-exploit umuntu. OkaNkulunkulu umbona ngani? Umbona ngokuvikela umuntu. So labafana laba ekuthiwa wonsika, bona bafona ngapha kuNkulunkulu. Yini bafona kuNkulunkulu? Angibazi noma bayakhola bayaya emasontweni. Ufala uNkulunkulu akusho ukuthi uyongena endlini yesonto, kodwa ukwenza izinto ezinoNkulunkulu. Uyabona ukukhathalela umuntu ongamazi ukuthi waqolwa nini, wayeqolelwani kwakutheni, kodwa usukume uthi lo muntu ngiyamlwela. Awusukumi ngoba kuthanda wena, kusukuma ngoba inyembezi zalomuntu sezambeza fika uNkulunkulu. uNkulunkulu wasesebenzisa umuntu okwazi ukuma ukuthi amsebenzise ukuthi kulweleke lo muntu oyingane yakhe. Ukhumbuleke noma yiphi impi oyilwayo, noSathane naye usuke ezolwa versus wena. Kodwa wena indlela yakho yokucabanga nendlela yakho yokujula nendlela yesibindi, ungavumi ukuthi into enobusathane ethi umuntu aka-exploitwe. Ungayivumi lonto ukuthi ibe ngaphezulu kwakho. Uma sewuthatha isinqumo wathi ngiyamela lo muntu, umela ungazi ukuthi yini le yayimphushile aze aye kongena lapha. Uyabona nje khona ivideo yezinye insizwa ebengiyithemba mangabe zikhuluma ngenxa yobuciko bazo, kodwa ngiphoxekile mangithola ngizinsizwa ebengiyithemba ukuthi iyakwazi ukucikoza ngolimi, mase ngizwa ithi bengabe uqoliwe vele uyathanda ukuqolwa wayonzani wena lapha. Bafethu there is no such. Uyabona mawunga understanda ama-challenges abantu ababhekene nawo kuma-families, khona lama-challenges bafethu ahambisa ingqondo. Khona lama-challenges obhekana nawe ekhaya bafethu akwenza ukuthi ungacabangi straight. Khona lezi indleko, impilo bafethu ayilingani. Khona umuntu okwazi ukuphila ngo-1000 empilweni yakhe. Khona umuntu okade impilo yakhe seyithathile wayibeka ku-5000. Khona umuntu impilo yakhe eku-20,000. Khona umuntu impilo yakhe besinyukile yaba ku-100,000. Omunye impilo yakhe i-300,000 ngenyanga. Omunye futhi impilo yakhe ik-500,000 ngenyanga. So uyabona umuntu ompilo yakhe ek-500,000 bese bona useyibe 500,000 ngoba unabasebenzi abaholelayo, kunamabhizinisi, kunemoto ayisevisa, kuna yonke into. Uyabona ukuthi lo 500,000 enginawo awusangcineli kahle lezi indleko zami. Useyaqala ngoba once kwehla imali, once waba nama-challenges, into yokuqala affectekayo ingqondo ngoba usufuna usizo. Kufana noma ugulelwa. Uyabona uma ugulelwa mfethu ungakhipha noma imalini uthi ukuze kusinde umuntu wami. Ungakhipha ngisho u500,000 uthi makusinde umngami, ngifuna umngami asinde. Awukwazi mawusukhiphile u500,000 bese kuzoqhamuka umuntu esimthembayo ethi wawuze wena ukhiphe 500,000 wawudakwe yini unika umuntu. You were not thinking straight just because of isimo osuke ubhekene naso ngaleso sikhathi bafethu. Mhlambe mfethu awukwazi ukufelwa imoto ekufele kuyiyona nto le ekwenza ukuthi ube umuntu ebantwini, ekwenza ukuthi ukwazi ukulala udlile ngenxa yale moto lekufele. Mase kuqhamuka umuntu athi hayi uyikhanda imoto iphinde ife, uyikhanda imoto iphinde ife, kuqhamuka umuntu athi hayi njengoba ufelwa ile moto yakho kunesilwane esiyibulalayo. Into engizoyenza mina khona engizokunika yona ukuze siqoshe lesilwane. Uyawudela mfethu 15,000 mfethu.
uyawudela noma kuthiwa uhlakaniphe kanjani uyawudela u20,000 uthi ukuze ngahlushwa yilesilwane esibulala imoto yami ngoba le moto ngithembele kuyona ukuze ngahlushwa yilesilwane esigulisa ingane yami ngoba le ngane yami le iyikho konke kumina ukuze ngahlushwa yilesilwane esigulisa umngami angudela u150,000 kowokugcina mfethu kowokugcina umisa izinto ezibalekile zime zithi nse umise yonke into uthi makuphila umngami umise yonke into uthi makuphila ingane yami useyafika umuntu uzokhomenta uzothi bafethu uzothi uzuthathe leyo mali uyonikeza omunye umuntu wena usuke udakwe yini bafethu uyabona mawucabanga sober khona isikhathi la inkinga mase zikushaya la ungacabangi khona sober baba khona isikhathi la ungena irobot libovu ungaliboni nokuthi libovu uhamba ngemoto ungene libovu bafethu irobot mangabe singazikhulumi lezinto ngoba inqina esiphunywe abosigujana babheka bonke manje abantu ku social media abama influencers sort of abanabalandeli ukuthi ababalwele okusho ukuthi osigujana bathwebula abantu ukuthi babenze lama devil worshippers abayibona kuthwethula abasani manje ukuthi ukhulumeke igama lomuntu ukhulumeke nani ingqinamba ithi njengoba lezi insizwa zakaZulu zithatha isinqumo sokuthi zemela abantu akufanele zivume ukusabseka nokushintshwa noma kuthiwani baba ngoba ngelinye ilanga lezibusiso bayoyithola zinjengoba zinjalo lezi zokwazi ukumela abantu because ngisho ngaye amaphoyisa ayahluleka ukulandelela kahle lento yokuthi uqoleke kanjani kufana nalomuntu okadelela ama drugs lapha kumojalani loya muntu uyoyithola izibusiso ngelinye ilanga because ama drugs asimoshile isizwe kodwa uthola ukuthi i-drug dealer uthi uyoyibopha ibopheki uthi wayibopha ibopheki uzothini lapho uzothi ingane yona iyelani kopha ama drug i-drug mase ingane mayisidinga i-drug isuke yonke into isizenzekela ingasacabanga straight isenjani kumele ngibafundise kakhulukazi labantu abayibiza ngokuthi banobuciko bebekhuluma khona into ekufuna sibafundise yona ukuthi into zakamoya nento ezikwazi ukuthwebula umqondo womuntu nento ezizenza amasalamuzi zimsebenza kanjani umuntu ukuthi zimsuse ecabangeni straight acabange ingqondo ibisiyagcina uma ngabe ingagcinile abe nenkinga ayizo experience agcine pushwa zinkinga bafethu umuntu usuke bafethu la emzansi labantu esinabo ngiyakutshela mina even nabafuna umakhanda wami baze basho kahle bethi asifuni into yokuthwala asifuni into ezophazamisa umndeni kodwa ezintweni zami engizenzayo nginama challenges sekumele ngenzeni mina ngiqikelele ukuthi ngimtshela iqiniso ngiqikelele ukuthi sengimenza ilunga lomndeni wami ngiqikelele ukuthi each time ngiyamcheck ukuthi izinto engithakazenze ngomakhanda uzenza ngendlela yini ukuze ingenzeki lento yokuthi ngelinye ilanga ngithi kuyena hayi wena ongenzanga kahle ukuze ingenzeki lento ethi ngelinye ilanga hayi kuyenzeka phela ngeniphumelele nonke niba ngaka nibaningi kakhulu bafethu there is no such as long as mawuthatha imali yomuntu ilwa uvuka naye wenze whatever it takes ukuthi lo muntu abe right ukuze ngelinye ilanga ngingasho ukuthi nasebhedlela kuyafiwa nje nalapha nafuneka nife bafethu ngithi mina mangabe ufika esibhedlela bafethu asikho isinqumo abasithathayo bengakhulumile nomndeni wakho kanti inyanga mase zikusebenza azisho ukuthi landa umndeni ukunalokho zithi uzungatshela umuntu ngalento esikunika yona ungavezeli umuntu lento imfihlo yakho leni kanti lapha esibhedlela bafethu siyagavinwa isibhedlela kulula isibhedlela amakhonto wrong esiyenzile ukusireporta kwabasiphethe isibhedlela kanti inyanga zireporteki and kudingeka bona abantu abazoba nesibindi inkinga once waqala wathi nesibindi akufanele ujike baningi abantu abasazothengwa kuthiwa kuliwe nalabantu bakaZulu kuthiwa kuliwe nathi ngenhlanhla ke mina ke bandla ngenhlanhla ke nje kumina ke mina ngunogwajobhajwa ikhulu kufuka amakhanda ngindlonhle bakhanda babili noma yini ethiyana amathela kumina iqathakela yona ngoba yindaba i-level nezinga nensebenze engenza ngayo insebenze nemfihlakalo ingakho nginedamu uyabona mawuzokhuluma nami mina iba nedamu kuqala
ube nedamu kuqala uhambe uyedamini lakho ufike ebusuku kulona uwafica amanzi adlala athi ungekho umoya adlala amanzi edamini iba nedamu kuqala ukuze ukwazi ukukhuluma nabo mawusube nedamu zama at least ukuba nomuzi ocishe ufane nowami hayi lento zokurenta nokurentelwa nokuhlala emkhukhwini nakuphi ucishe ufane lo seThekwini uphinde futhi ube nomuzi othi ucishe ufane nalo lapha edamini uphinde ugobela wakho abe uNkulunkulu sesizokhuluma ke lapho kodwa mangabe kusangaqhamuka noma yini nje ivele idile ke ngisazokhuluma ngalezi inyanga lezi okuyizona ngoba ayodwa lezi eseyiphuma inqina zambe ifuna abantu aba-vulnerable out there aba-vulnerable ukuthi abahambe bethuka abantu benza yonke into kunenyanga ngeke ngidile mina nalabantu aba-vulnerable ngeke phela ngidile nomuntu bafethu o-vulnerable ngibona phela mina funa ngibone iqala uyabo ngizodila nani mina ngizodila no mastermind I deal with the mastermind mina and ngenhlanhla njengoba sekuqhamuka abantu aba-vulnerable ekuthiwa abathuka benzeni nomphakathi usuyabona ukuthi kahle vele lezi ziyamsukela uKingBhanga bekhuluma amaqiniso akasekho umuntu engiyothi mangikhuluma kuthiwe wenzeni ubani ngoba ngiyovele ngisho ngithi kade nibona nje ngoba bazamile before bazama ukungivana ngemithi ngenhlanhla komuthi awusebenzi la ugobela wami uNkulunkulu khohlwa babathola kakufakela babayisebenzi lonto bazama futhi ukuthubela izinyoni izinkabi ayisebenzi lonto ifike la umuzi sizezambe ezinye izithasa ubonanga ezinye nginike ezinye kanjani zezambe bazama ukuthubela amaphoyisa iTRT afika amaphoyisa la athe sefikile nawo futhi ajika athi yazi sithunywe usibani amusho ngegama futhi nakhona ngikaze ngithathe serious lonto yabo ngazanye ukuboshwa mase ngiboshiwe futhi kwacaca ukuthi hayi amaqiniso ami engiwakhulumayo into engasoze kwafanele ishintshe ngoba ngiqwashisa umphakathi njengoba namanje ngisakhuluma nje yabo okusho ukuthi njengamanje basekulanda abantu aba-vulnerable nabo futhi ngeke izisebenze liyonto okunalokho yenza ngibe strong yenza abantu manje babone ukuthi angisukeli muntu ngoba uyabona mina angibi nenyanga I repeat angibi nenyanga kodwa inyanga zakithi bafethu ziyashoda ngewisdom inyanga zakithi bafethu zikwi-closets so mina I wanna take them out of the closets zikwi-closet inyanga zakithi zazi ukuthi yonke into ufuna kube insizi kube uqola umuntu kube amahlamvu esihlahla kube amagxolo esihlahla abazi ukuthi yonke lento baba ilawulwa emanzini mayisilawulwa emazulwini masilawulwa idlozi khoneye nje inkunzi lapha ko TikTok edume ngokuthuka inhlamba into edala lo yamuntu uthuka inhlamba ngingamqwayi mina kakhulu ingoba number 1 ngizlayithele uyabo ngizlayithele nje sidalo number 2 uthi bekhuluma bese phakamisa idlozi lakhe mina ke baba once wakhombisa ukukholelwa idlozi lakho kakhulu I respect you once nje wakhombisa ukuhlonipha wase ukhombisa ukukholelwa idlozi lakho sewiwinile inhliziyo yami noma usungangithuka emva kwalokho kodwa mase ungithuka sewukholelwe idlozi lakho I respect you yabo sesingaxabana kuphi ke makuthiwa sewuscam umuntu ke hayi baba ukuthunga kodwa the day to usuyascam hayi siyaxabana ngoba yindaba mina ngisupporta uNkulunkulu akekho uNkulunkulu ongathi abantwana bakhe abaqolwe abanye kodwa ama-devil worshippers versus ama-angels asemazulwini so ayikho i-advice ongayinikwa umuntu ongekho kwisek yaka spiritual kusona there is no advice ngeke uthi mawulwela abantu bese uzo-advise umuntu othi
abangalwela abantu. Once umuntu wathi lento yenzayo yokulwela abantu wrong, kushuthi leyo muntu akekho kule circle okuyona ngoba uphikisana nalento yenzayo. I-mistake ukuthi beke wamlalela. And nabalandeli, followers, everybody decide ukuthi bafunani, bafuna ukulwelwa abantu abathi abangaskemeki balwelwe zinyanga. Ngijabulile mina mase ngibona inyanga ezithi abantu ngempela abangaskemwa. Sezikhona inyanga eseyiphumela obala zithi u1 no2 no3 ayenzeki eminyangeni liyona. Cabanga kusasha inyanga kule level nje yazo yokuthi zithi zizinyanga kodwa seziqalile. Ngisawuqala lo mkhankaso ngima akekho umuntu owayengisupporta, ngangisupporta basepagini lami kuphela. Ngangithi mangima ngithi ukuthi akuthi kuthiwa haya yikho liyonto. Thiwa yikho liyonto. Ngikhumbula ngisama ngithi mina isigubhu umuntu osakhayo kwayena usakha ngenhloso yokuqola umuntu. Izinto athi uyayifaka esigubhini azidalelwe lezo zinto ukuthi ngathiwa isiza umuntu. Ngaze ngenze isibone ngathi kufakwa ngisho inhlabathi zamathuna esigubhini. Athini umuntu athi ngiye emathuneni ngafeka ngavusa umuntu ngafaka la. Ngenkathi ufaka into yamathuna ngiyayichaza. Lento lo muntu omfaka la ngenhlabathi yakhe ispirit sakhe sizovuka sifuna ingane zakhe. Mase sivuka ispirit sizolwa nawe. Ngenkathi ufaka ikhumba zenyoka, izandla zemfene, amazinyo ani ufake laphakathi esigubhini. Uthi khuluma nalesigubhu ufake igazi phakathi, ngabe lenkukhu ngabe lembuzi. Lento okhuluma nayo ufake imizimba enama spirit ahlukahlukene zizolwa lezi zinto. Mina noma yinini bangikhuluma ngento ngisuke ngizoyichaza. And zilwa mase ivala more than wena you think. And mase zilwa ngisho ingane ziyayikhubaza ekhaya. And mase zilwa ngisho umuzi uyahlukana. And mase zilwa lezinto ngoba izinto ezingalawuleki uvele wafuhlela. Hayi ukuthi khonto ukuthi uyayakha uvele mfethu wafuhlela. Lezi zinto ezifuhlelile azilawuleki. Fana ukuthatha iphara ulibeke nomfundisi bese ulibeka nengane efunda evarsity uyabona bese uzobeka imali la vele kuzoba nesiphithiphithi la vele nje kuzoba nesiphithiphithi vele kuzoliwa vele kuzonyiwa ngoba imimoya ihlanganisile ayisebenzi ngendlela efanayo. Ngangikhuluma ngaleyo nto mina. So namhlanje mina njengoba ngithi ngomhla ka14 kune festival. And I repeat, mhla ka13 bonke abantu omakhandakhanda asihlanganeni sonke abantu omakhandakhanda oil mhla ka13 October. Sicelebrateani abantu abasetshenzelwe omakhandakhanda ngoba ngiyazi bayanisebenzela, ngibona ngezinto engipha zona nama message enwaletha banisebenzela. 13 October wonke umuntu owake wathenga umakhandakhanda wenze njalo bengabe u straight ngento yenzayo. Wenze njalo uyabahlanganisa abantu. That is why even emsebenzini kuba nesikhathi sama meeting, staff meeting, management meeting, board meeting, kuba nesikhathi sama meeting ukuthi kubhekakala ukuthi izinto zisahamba ngendlela yini, idinga uku-improve yini kanjani, ubani ongekho happy ubani njani. Kuba nama meeting. Awukwazi bengabe unikeza inqwaba yabantu izinto negroup masufuna meeting awusahlangana nabantu kade ubanika usuyohlangana nani nabantu abazinyanga. Ayenzi sense lento mina. Ayenzi sense. Fana nokuthi urun ibusiness awuhlangani nestaff sakho. Awuhlangani nemanagement yakho. Kodwa uyohlangana nani? Uyohlangana nomunye umuntu naye futhi one team yakhe somewhere. Nithi nakho umbimbi. Umbambilani lokucindezela istaff emsebenzini. Uma uyakha inkampani enza ama meeting. Sometimes before kuziqala kusetshenzwa aqale kube nama meeting, evening maphephandaba aqale kube nama meeting. Lo meeting kuyadiarizwa, kune briefing kuyadiarizwa ama diary meeting kunani akube nama meeting ukuze usuku uqale kahle wonke umuntu geared to a right direction. And bese kuvusana kuzolandwa abantu thuka wena ehlisa lo isithunzi ngenhlanhla ugobela wami uNkulunkulu. Ngiyakutshela ziningi inyanga ezophumela obala
ezoba ogobela ezoba uNkulunkulu izokwenzeka le transformation ukuthi manje ogobela bezinyanga kube uNkulunkulu ukuze inyanga ingadideki and from uNkulunkulu bese kuba idlozi lakho from idlozi lakho understand ukuthi amanzi amakhulu asemanzini ukuze ungagcaba umuntu ungena sidingo umkhipha igazi umenza umhlabelo kayenzi leyo nto leyo so ingangithi mina as long as masibambene as long as masakhuluma iqiniso silikhulume ngama facts into engingasoze ngayenza ukuthi mangena la ngithi ngizokushaya wena yezwa nami ngizokushaya angikwesabi wena nami angikwesabi uyinhla wena nawe no mina ifuna ngibone ukuthi this is a puppet, let me deal with the mastermind. Because I can't afford to deal with the mastermind and with the puppet at the same time. Yabona umuntu angathenga ngisho iphara alifake enkundleni zokuxhumana liyokhuluma eqede liyele epayipini angalithengela ngisho ingubo athi khuluma phara angabheka abantu abamahlathi kuthiwe khuluma into angeke uzoyivike lokuthi umuntu angasebenza kodwa the only mistake I can ever make is to deal with the puppet. I will never do so. Mean I will always deal with the mastermind. And mastermind, it always relax and sit back. Ngenhlanhla mina ngoba ngikwazi ukubona la isimo samba kanje la samba kanje. This is how I operate. Even like I'm a politicians la amakhulu awadili nalabantu abawathuka enkulu yokuxhumana badila no mastermind even wese masekuyiwa kuma elections ukuthi noma bangenzani kodwa somshaka kanje kube ne planning ukuthi uzoyiwina kanjani into obhekene nayo yabo so angikho mina kuleli izinga lokuthi ngizohamba manje ngithi nami ngisayofuna engizokwenza umkhovuwana mase ngithi thuka lona noma ngithi no angikho kulo level mina level engikuyona ukufundisa and even inyanga angilwi nazo uyabona umuntu uyangimisquota bethi mina ngilwa nezinyanga cha angilwi nezinyanga bengabe kunomama ngoba khonto engeke ngayizwa umama ethi waqolwa about 130 if I'm not mistaken 130 and umuntu umama uthi ngiqolwe usigujana imali ela ko 130 and usigujana uyavuma uthi ngiyamazi lo umama uthi u130 wami uthathile isigujana ungenze isilima kakhulu uqale wathi angithathele ukuzoba nje ngakutshela njalo wangisa ngapha ngakutshela wabaleka wazi wasuka ingane osebenza nazo zangisiza siyabonga abantu abami lapho nikhona ke lapho enasiza umama zangisiza ingane ngoba ziyabona ukuthi ngiyadlaleka khona into agcine yisho athi ucela ubisi lehashi and isigujana ka dispute konke hayi angaze ngithi mina ubisi lehashi bafethu uyabona masuthi ubisi lehashi kufana nalento le esikhule ishiwo ithi intombi mawufuna ngikuqome hamba olanda isaka egcwele intuthane ngizokuqoma beke wabuya nesaka egcwele intuthane ngekho ngisho yodwa ifile uyabona isuke isilima kwenza isilima mawufuna ngusize hamba uyongifunela ubisi lehashi owabe ufunana namahashi azele angithi uyena onika wena umuthi alifuna uyena ubisi lehashi bese nika wena isigcina uzothi ukuze ngikusize hamba uyongifunela impande ukuthi lokhuzana phansi kwamanzi othola kanjani leyo mpande phansi kwamanzi ukuthi akubo uyena angithi uyena nobisi ozohamba phansi kwamanzi ayofuna impande ukuthi akubo uyena ozohamba ezingela amahashi athola ubisi lehashi athi hayi lento enginikeze yona ibishoda ngobisi lehashi sengini edile hayi ukuthi athi wena bofuna ubisi lehashi so uma ngabe kukhulunywa leyonto kudlalwa kuphi ngomuntu lapho ngoba phela naye umuntu uyavuma ukuthi hayi ngiyamazi usukela kuphi nje umuntu lapha bafethu makuthiwa ngampela ke lesizwe siyasakha ukuthi singasali ngampela sisekuba ngampela isizwe esikahela ngampela kudlala kuphi ngoba umuntu uyavuma and abantu basuke besho bethi nakho ubufakazi bami ngiwenzile u1 no2 no3 akekho umuntu uvela qhamuke nje laba bafana they are too professional laba bafana ngoba umuntu ufikayo athi kunje even uhulumeni kumele uhulumeni ayisukumele phezulu indaba yalaba bafana la yana ngoba labafana benza umsebenzi engabe wenziwa isizwe ukuvikela ngoba umsebenzi wesizwe ukuvikela even isilo le kumele ngabe labafana siyababonga
angazi noma mhlambe bayazana yini manje sibabonge ngoba yindaba bamele uZulu bamele uZulu mina nje King Bhaka ngiyaziqenya futhi ngiyazigqaja ngabantu abakanjini ngabantu abakanjini ngabantu abakanje and ukhona umunye umuntu yakhuluma into enganakile ukuthi ngampela ukhuluma into emgaqelisayo noma emfaka ehlathini umana nje uyakhuluma nje and ngiyacela ukuthi lezi ngalabutho esizizwayo ukuthi ziyakwazi ukucikoza ko TikTok as understand ukuthi mfethu mangabe umela umuntu noma kuthiwa ucabanga ukuthi ubedomu kangakanani please never judge umuntu noma kuthiwa umbona ukuthi ubedomu noma umbona ukuthi ubethu uyozama ukuthwala ezokuthomela utshela imini uKing Bhaka labantu abasuke ufuna usizo bafethu abakufuni ukuthwala kodwa basuke kunezinto ezibadidisayo bese bezwa indlela umuntu akhuluma ngayo nendlela umuntu athi ukwazi ukwenza izinto ngayo bese bethi ngicela ungilekelele nakho ngibhajo athi umuntu ubala lokho abantu bazebezwa ngami manje sengibatshela ukuthi ukhiye idlozi lakho mfowethu ukhiye udlozi lakho okwamanje angakazoqhamuka namagama abantu kodwa ngisazobuya sengibuya ke namagama mastermind sengibuya namagama alabantu abafakazayo ukuthi abantu abacindezelwe bese bona abantu becabangela ibo uyena ukuthi lo muntu beyozama ukuthwala ubeyozama ukwenzani hawu eno 100,000 ubesayofunani kumuntu mfethu awu understand idingo zalabantu abahosoma business ayikho bafethu into enzima njengokuthi mfethu ukhokhela imishini ukhokhela ogandaganda ukhokhele baba yonke into uzokhokhela istaff ungabi nayo imali yestaff esohola singakwazi ukuhola istaff ustresseke mase kuqhamuka umuntu athi nginento mina engizokwenza ube nemali eningi bese uyabona ukuthi lo 200,000 ebengizokhokhela istaff mase ngikhokhela imishini ake ngiyikhokhela imishini angasikhokhela istaff ake ngiyozama ngoba lo muntu uzoyiqaqa impilo yami ukuze ngingabi nama challenges ngidale more jobs opportunity abantu abayibuko on that perspective umuntu uyibuka ngeSolomona ukuthi ubuyozama ukuthwala ubuzosithomela mawusuthwele benze kahle bakurobha bafethu khona ngisho abantu abasuke kwabafelokazi barojwe imali zamadoda abo ukuthi kumele akhulise izingane ngale mali athi umuntu hayi ngoba sengizwile ukuthi njobe sikhona le mali khona umuntu okwazi ukuyenza iphindaphindeke angiyithathe le mali ngiyibeke sort of ukuthi ngifuna iphindaphindeke ngoba indlela yakhuluma ngayo nampa nabanye abantu befakaza bethi uyasiza kanti usuyongena kalasha sekufanele madoda ugcekwe ukuthi ubuzama mina ngigxekela ukuzama mina ngizogxeka mawusungizwile ngikhuluma qede uqhubeke uhambe uyolahla imali yakho ngizogxeka ke lapho ngoba kusho ukuthi wena uzwa kodwa mawukuthi ubungakezwa ngikhuluma ungakezwa ngithi idlozi lakhe liphezulu ungakezwa ngithi ukhiye baba sebenza ngoMkhulunkulu ungasebenzi ngobusathane ngoba ubusathane unabalandeli bakhe uNkulunkulu nezingilosi zakhe ubamba la kuma comment ukuthi ithimi kaSathaneke li ithimi kaNkulunkulu li ithimi kaSathane li ekaNkulunkulu li ubamba la kuma comment ubamba lapha ko TikTok seqhamuka umuntu akhulume ubotho lo muntu usupport ukuthi abantu abashawe isuseni ekhanda leyo ukuthi khona izinyanga engazwana nazo isuseni emakhanda leyo ukuthi khona abantu engazwana nabo kodwa into ebalulekile bafowethu mangabe uthatha ubizo lokusiza abantu umuntu awumsizi ngomuthi kuphela umsiza nangokumlekelela uvuleke ingqondo umsiza nangokulwa nezimpi nama challenges aphazamisa umqondo wakhe ungabuza ama psychologist baba umsebenzi awenzayo ingqondo yomuntu lokhile ngqi ubone ukuthi umuntu angenza noma yini khona abantu umqondo olokha aze athathe intamba ayihilele engazenzi khona umqondo womuntu olokha athathe impahla athuthe emzini wakhe athi ngibuyele ekhaya usulokhile umqondo ngenxa yesimo esileli ekhaya ahlala kubona ngaphakathi sekumele wena bengabe umbona lo muntu ufuna umbize ngani ngesahluleki don't make that mistake akasoli sahluleki awazi
ukuthi what is it that he or she went through. You don't know what is it that she was going through while she was still on that particular marriage. You don't know. You don't know. You don't know. Mhlawumbe indoda yakhe ibifika nentombi ilale nazo phambi kwakhe ebhekile akhala ube manzi umcamelo. Mhlawumbe indoda yakhe ibimtsakela ithi ngibuye entombini so. Mhlawumbe umfazi wakhe ubebuya ngo1 ekseni athi yabuza athi umfazi ngibuya ku business meeting uthi uyambheka ugcwele ama live bath uthi ukhuluma naye athi ngizohamba phela noma hamba kwami. Bafethu you don't know inkinga abantu ababhekene nazo emizini yazo bafethu zinkulu kakhulu zifikisela ngenyembezi bafethu. Ngicela indlela yokukhuluma nendlela enenza ngayo nishintshe bangani bami nina enisebenziswa umoya kaSathane enisetshenziswa umoya walabantu abathi thina sibaqinise. Ngicela nishintshe bafethu akanicabangela izingane zalabantu akanicabangela imindeni yalabantu akanicabangela ukusebenza kanzima usebenza bafethu uze uyithola imali yakho mhlambe kade uyibeka imali mhlambe ubudlala istokfela uvela uzoqola imali enkulu ngomzuzu owodwa oyibeke isikhathi eside bafethu. Never judge. People are going through a lot la behlala khona. Never judge mfethu. Noma kuthiwe mngani wami uyicikwe lingakanani noma kuthiwa ukwazi ukukhuluma noma uyile nhlobo ekwazi ukucikoza noma ingani kodwa when it comes to kulento zaka spiritual baba never judge because umuntu uyakwazi ukuthwebuleka kube khona into ezongena kumuntu imphazamisa ingqondo ukuze enze noma yini. Umuntu angawukhipha 1 million bengabe ngasekho noma umuntu angayifihlela izingane zakhe ukuthi kunomuntu othe akeze lo 500,000 ayifihlela izingane ngoba izingane ezisoba yena akasekho soba. Never judge bafethu. Kufana nomuntu ukuthi uyofanini myself umuntu ungamjudge ukuthi waze washesha bokufa eli ungajudge because lento izembe mase liphezulu kwakho suke liphezulu kwakho. Never judge. Kodwa the only mistake I can make ukuthi ngithi ngilwa nezinyanga. I will never make that mistake. If you misquote me ngicela uphinde futhi uthi revisit my previous videos and watch and listen to them attentively, then you will get exactly what the message I always convey. You will get exactly. So abantu they misquote me because they are trying to protect the mastermind. They are trying by all means to protect those mastermind who manipulate people. Please, you mustn't, guys. No man, ake sibe nabantu. Ake kubuye lento yobuntu. Ake umuntu okhalayo alalele ukuthi ukhalelani kwenzekeni. Kwenzekeni. Ngiyakhumbula nje mina ufika enye inyanga la ithi enye yezathu zokuthi kuyohlangana eNewcastle kuyohlangana ingoba khona labafana bakaZulu kwakusadume kwakusakhulunywa ngalo okuthiwa olwakithi uhlanga kuthiwa nje wasiyohlangana sifuna ukuyobonisana nezinyanga ukuthi sobavala kanjani labafana ngoba balimaza umsebenzi wethu. Awuzwe nje abekho worried ukuthi labafana baze bayenza into enhle ngoba lento eyenziwa ezinye izinyanga zingcolisa igama lethu. Ngempela umuntu owenza into wrong akavele obala ukuze owenza into right avele obala abakujabuleli lonto abajabuleli lonto. Okay, nangu lo muntu ekuthiwa unsika uyalwa abakujabulela abantu ukuthi awuyazi kunabantu abalimoshile igama lezinyanga ngenhlanhla sekukhona abantu abavezayo ukuthi hayi sonke kodwa wobani nobani and akuvezi labafana kuveza umuntu osuke efika nobufakazi thuwathula mfana. Hayi ngeke madoda. Angeke madoda. Angeke madoda. Angeke madoda. Angeke madoda. Angeke madoda. Ngeke. Angeke madoda. Mina nje ngibathanda bonke abantu. Ngisupporta wonke umuntu. Bayazi mina abantu. Bayazi abantu mina ukuthi kunenyanga ezifike kumina zavuma zathi King Bhaka sishaya induku. Ayikho into esingayenza ukugebenga abantu ngathi bafethu ngizokhuluma ngani kodwa ngicela niyeke mina bangena inhlanhla ke mina ngoba bavele bahlambuluke bayazi ukuthi ngiyakwazi ukuyibonela nokuyihlolela indaba
bathi ayishaya induku ngathi ngizokukhuluma ngani ngizokhuluma kodwa ngisafuna nami ukuthi ngibheke ukuthi kwayiwena lento enonyaka ngaka uyenziswa yini ukuze mase ngikhuluma ngiveze ngisho izathu ukuthi uyenziswa yini lento ovumayo ukuthi uyayenza wathi awukho ngibhaka phela inhlosana yokuvuma ngoba ngifuna ukuthi mina ungabusakhuluma ngami ngathi inkinga ngisebenzi kanjalo mina angisebenzi kanjalo angisebenzi kanjalo so ngiyajabula nje ngoba angifuni nami ngikhuluma lokuthiwa ngikhuluma ngabantu ngifuna nibabone labo sigusijana no mastermind ukuthi benzani manje bahamba bekhankasa ama-puppet ukuthi awenzini awaphonsi noma yini ngiyajabula ngoba yini umphakathi sewuyabona ukuthi kade bemzama ukungibhaka sebehlule ukufihla ke manje and ke enhlanhla mayisho ipuppet iyawasha amagama ukuthi usibani uthini umenzani ubani nomenzani ipuppet iwaveza ona amagama abantu esuke ethumile ipuppet then I will give you those people don't worry umehlo nje angitatazeli futhi mangidila nabo ngizodila nabo ngokuveza ukuthi wageja la waqonda la wageja la waqonda la angidili mina ngalento ukuthi ngizwa koshaya umuntu noma ngithi angishaya hayi suka fuck off mina ngidina lonto mehluka imini ngizazi ukuthi emihlabeni angikakazi ukuhamba ama benefits ami lawo mina ami ukuthi ngibe inkosi ukuthi ngibe inkosi